Yes. Lelo khereza bafethu. Ayikho yenzeni nje. Ayikho plan. Ha, ifuna ishadla. Kuzomela ngithola imali ngibhayidladla. Ha, ifuna ushada. Kuzomela ngithola imali ngikhona uthrowa. Ha, ifuna idlubi. Kuzomela ngithola imali ngikhona ukuphinda. Ifuna itrans. Kuzomela ngithola imali ngibhaye itrans. Uzoyizwa sayithi vum vum. Lapho ngisho ngiphethe itrans. Uvuka isivung vung. Vum vum. Golf 1 Golf 3 zoom zoom. Isound ithi vum vum. Vum vum. Lapho ngisho ngiphethe itrans. Uvuka isivung vung. Vum vum. Golf 1 Golf 3 zoom zoom. Isound ithi vum vum. Yes. The Minister of Affairs. Okay. Asigibele. Sure. Wasibona sivuke kuseni sifuna imali. Wasibona sikhareza sifuna imali. Nalabo pusha amabhaketi bafuna imali. Asifuna imali. Sifuna inyuku sifuna imali. Wasibona sivuke kuseni sifuna imali. Wasibona sikhareza sifuna imali. Nalabo pusha amabhaketi bafuna imali. Asifuna imali. Sifuna inyuku sifuna imali. Asifuna imali. Asifuna imali. Asifuna imali. Sizokhona ukufayita. Asifuna imali. Asifuna imali. Asifuna imali. Asifuna inyuku sifuna imali. Asifuna imali. Asifuna imali. Asifuna imali. Sizokhona ukufayita. Asifuna imali. Asifuna imali. Asifuna imali. Asifuna inyuku sifuna imali. Sifuna imali, sifuna imali, asinasikhathi. Sifuna ukuphusha strong i-success izibonakala. Sifuna ithabo, asinalanga. Ukuze sifane nabanye siphushe i-soft life. Sifuna ukulamba, sizozama. Ngoba amavili abamfana idlala izokhawata. Phuma ekhaya, uphusha umphando. Isikhathi sokudlala siphelile mfana sokumele uzi-aphe. Impilo isishintshile, sesiphila njengamasoja. Siphila ngokuposta, yewe nakhona i-spotlight siyasitshontsha. Sifika ngomshofa, lonke iphepha siyaliqofa. Le mali sayidobha, imali iyafana. Security engineer, uyathengisa kuyafana. Walala wasanda, uzoyithola kanjani? Uhleli khoneni mfana. Wasibona sivuke kuseni sifuna imali. Wasibona sikhareza sifuna imali. Nalabo pusha amabhaketi bafuna imali. Asifuna imali. Sifuna inyuku sifuna imali. Wasibona sivuke kuseni sifuna imali. Wasibona sikhareza sifuna imali. Nalabo pusha amabhaketi bafuna imali. Asifuna imali. Sifuna inyuku sifuna imali. Asifuna imali. Asifuna imali. Asifuna imali. Sizokhona ukufayita. Asifuna imali. Asifuna imali. Asifuna imali. Asifuna inyuku sifuna imali. Asifuna imali. Asifuna imali. Asifuna imali. Sizokhona ukufayita. Asifuna imali. Asifuna imali. Asifuna imali. Asifuna inyuku sifuna imali. Khabo, yazi impilo yami inzima namanje mangibheke move noma ngizama ukuphusha kunento ezama ukuvimba lokuguluva. Lana siphambene izwa ngathi ingqondo eseyisangene kunzima ngiyaphusha sekumele ngikhiphe ikhono ngibangene. Yazi uNkulunkulu khona lobuhlungu ngibhekene nabo. Njalo ngizama ukulwa ngisiphethe sonke lesigwebo. Ngithandaza strong uphumelelo ngilinde for long. That's why ngidecide ukuthatha ipaper and write this song. Sure, inkinga zomhlaba zingiphathisa i-stress. Mangithi kuba grand cow vele kube west. Vele ngithande truth, vele ngithanda cash. Mangifuna ukreach u-30 mfethu ngiloko ngana next. Life is hard, especially mangana next. Cause wangaflopa kaw, here we told a second chance. Asifuna imali. Asifuna imali. Asifuna imali. Sizokhona ukufayita. Asifuna imali. Asifuna imali. Asifuna imali. Asifuna inyuku sifuna imali. Asifuna imali. Asifuna imali. Asifuna imali. Sizokhona ukufayita. Asifuna imali. Asifuna imali. Asifuna imali. Asifuna inyuku sifuna imali.